ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ngifuna ke sike sibheke kancane nje sithi uqalaza nje sikhuluma kabanzi ngama-medians nama-centroids uma sisebenza ngama-triangles. Asithi ngiyayidweba i-triangle yami yokuqala base ngiyazibuza ukuthi i-centroid noma imideni ngingathi ngiyifaka kuphi. Imideni uyazi ukuthi ungayixhuma noma ingalaphi kodwa kuzoba iphakathi nendawo la ungakwazi khona futhi ukusaqhubeka udwebe imigqa efanelekile ukuthi uyidwebe. Yabona njengalapha ngifake lapha, buka nala ngidwebe nala, ngisangathola ithuba lomuqa ushona le phakathi kuyo indingiliza mangase ucabanga ukuthi mhlawumbe umdwebo wethu uyaqhubeka ube njani, ube indingiliza. Asiboneke ukuthi base ngithi nangala ngisangafaka, ngiyafaka nje wagwegwa ncese yeah asubambe lapho ngcono. Uma sesidlulile ke la sesiwafakile ama-median amaningi ke phakathi sengifaka nale phakathi nendawo komdwebo wethu uthi ngiyibize ngisho kahle nje ngithi i-centroid le. I-centroid iphakathi nendawo yayo lemdwebo wethu onani onama-triangle amaningi avumbuka kwe-triangle eyodwa. Uyakubona lokho isuka kunama-median amaningi nakhona. Asibone bangase kuthiwe ngenza isibonelo, asithi naku kunye ngento njengale esingaphinde futhi nayo sithi siyayibiza ngani ngalokho esisebenza ngako namhlanje. Singaphinde sithi siyakufaka ichashaza lethu phakathi nendawo komdwebo wethu elingenza ukuthi kube khona indingiliza ezungeza wona lo mdwebo. Uyabona uzungeze kanje phakathi kube khona yona ichashaza lelo, noma hayi ukuthi kusuke kukhona ichashaza kodwa kusuke ukuthi sifuna ukukhuluma ngayo indawo le phakathi nendawo base sifene sifake ichashaza ke phela nathi lokucacisa ukuthi sikhuluma ngani. Asiboneke ukuthi uma ngase kuthiwe sinamagama lapha phakathi umugqa wethu loya kuthiwa umani u2a ngala base ngale kwechashaza lethi liphakathi nendawo leli silibize nge-centroid sibe no-a, okusho ukuthi bangase kuthiwe kuhlangene konke kuba ngabe u3a kodwa njengoba kuhlukene kusho ukuthi u2a noma lokho okuningi kungapha okunye kungale. Asithi ngizama nje ukudweba, ngizoloke nje ngidweba nje ibonele eziningi nje sizozama ukusebenza ngazo noma nje sizothi-ke siyibuke. Awasithi ngidwebe nje i-triangle yami ngifuna ukuyidweba ngendlela ye-3D. Indlela ye-3D ingichaza kakhulu ngoba sekushintsha umbala. Ingichaza kakhulu ngoba yabona iyakukhombisa phakathi kwaloyo mdwebo wakho. Uyabona akusona nje ukuthi ubuka into engaphandle kuphela kodwa uyakwazi ukubona ngaphakathi kwawo loyo mdwebo. Manje ngifuna ukuthi ungaphuthwa nje ukuthi ubone phakathi kwi-triangle yami ukuthi kuwuvilani, uma ukuthi mhlambe khona ukuwuvila noma khona engukuthula. Naku-ke ngithi YZ XYZ XYZ ngidwebe ngendlela ye-3D kuzokuthusa mhlawumbe wena uyitshela ukuthi hayibo i-triangle ayiveli phela kahle lena, hayi imigqa nje kuphela le, khuleka soyivala uzubone na ukuthi angenzanga iphutha ngokubhala okungekona. Lapha yana ke sengifake nje inombolo o0 ukuthi kumele inamba engakanani, o0 no0. Uyabona ke base ngivale i-triangle yami ukuthi kuyaphelela kanjani. Uyabona ukuthi base sengiyivalile ke isiyagcwala. Uyabona ukuthi bangithi uyangichaza kakhulu u3D ukuthi ngisuke ngikhuluma ngani. Buka manje ukuthi uyakwazi ukuthi ubone phakathi kwawo umdwebo wami, phakathi kwayo i-triangle yami. Uyabona phakathi ngisangakwazi nanokuthi ngingene khona phakathi ngifake imininingwane ethize phakathi ngoba yini, ngoba uyabona wena phakathi. Ngizothi lapha phakathi kuleli yachashaza lethi liphakathi nendawo ngizothi ngino a/3 othi sesengibhalela konke nje ngapha ngithi b/3 c yami ngithi nawo uc wethu/3 ngivale lapho.
Ngizama nje ukuthi nje sike sizakhele izibalo, sike sizenzele izibonelo nje yabona. Kalula nje. Ngathi ngibo. Uma sesitholile ke ukuthi nansi centroid yethu sidlula sishona kuphi naku ekwazini kabanzi ukuthi sihlukanisa kanjani khona icentroid nani nama-median ethu. Sibone ukuthi ngathi singasho ukuthi ama-median ethu angithi nanku asobambela lapha emachashazeni enzansi yabona la nangapha sifike sithole kona kuya nalapha phezulu sifike siwabambe lapho phezulu. Kodwa ke athi sehlise la sabamba phakathi nendawo njenge-centroid la kuhlaza khona okwatshani. Sino A/2, B/2 no 0. Uyabona ukuthi uma ukuthi singezansi ezansi kwe-centroid yethu ukuthi asisekho nokuthi sithi sino over 3 sesiyehla ngo1 ukusho ukuthi mhlawumbe sesingaphansi uma ngathi sithi mhlawumbe sinama x axis noma sinama y axis ethu sesino over 2. Asibona uma ngase sikufaka konke lokhu kwi-square root sethu sithi siyazama ukuxazulula noma siyakubalela sophunyelwa into enjani. Sino a squared ncase hayi x, a squared over 9 sibe no plus b squared over 9 kushoda bani plus 4 over 9 u4 wethu kanjani wa c sihlanganisa zonke indawo zika c esingazama ukuthi siyithole sithini 4c squared. Uma sisebenza kanjalo ke asibona ukuthi njengoba sino over 9 kuko konke kuzosisiza nangempela sizoba ne-square root sika a plus b squared plus 4c squared konke kuyakubani ku3 ngoba u3 uyabangena o9 vele indlela singabe sishilo ukuthi 9 kodwa okuzosisiza ukuthi sithi 3 ukunciphisa nje isisindo sika 9 ngoba siyazi ukuthi u3 no9 bayasebenzelana. Asibone bese sisebenzile ngokuthi a over 3 kodwa bese sikhipha njengo squared ingako no9 no9 bese uthathele ku3 su squared sithi a squared 36 3 times 2 basino 6 squared no 9 squared sihamba kokubili kuzoba ubani u32 mase u36 sedlulele lapha kasina sibika kanjani eyakhona indaba siyithini uc sidlula sithini ka c sithola ukuthi uc singathi sibambe lapha ngo-half sehle sibhekisisa ukuthi kuko konke lokho esinako njengemniningwane ayikho yini na engasisiza njengoba sino over 6 konke lapha ka a squared plus b squared plus 4c squared sino over 6. Kungabaluleka ukuthi ubuyele emuva akunankinga ukuthi inamba ethiza sifinyelelanga kuyona kodwa ukuthatha nje umqondo sizokwenza futhi ezinye izibalo.